Mkhulu ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazothi cha ngifuna ukuthwala. Iyona nje into ebabusayo kulezi insuku ngani noma basafuna yena ukusebenza abantu noma sebefuna ukuthwala ngoba ngathi manje ukuthwala sekuyisolution. Kodwa ke ngeke sibakhethele abantu ukuthi bathatheni benzeni. Ofuna ukuba mahlalela isinqumo sakhe leso sethe decide ukuthi ufuna ukuthwala. Manje mkhulu awuke nje uthi fahla omunye ke wangibuza ukuthi ngayikweleda ninyoka ngikhokhe bayakusho lo nakumina angicongqeletela inyoka bandla mkhulu ngizothi mase ku right mina ngithwalisi ke bandla angikwazi ukuthwalisa akuyona into engispecialize kuyona kodwa ngiyengithola message ngikweletela inyoka ngikweletele amagundwane lapha yana ngizothi mase ku right ngikhokhe ikhona into kanjalo mkhulu yabakweletela yini amagundwane amagundwane into ethi inyoka nje into nje engayifuni ngisho naseduze kwami angiyisebenzisi into efana naleyo ngisaba kwamina nje inyoka